Ezinqwele iyekeni into eniyenzayo lapha ko-Facebook. Kunenqwele laphana uVuyo Mbele ibhalile laphana ku-Facebook ithi, kodwa Shenge yini ekwenza ubhunyele isoli kuyiphalishi lajikijiki ngempela. Lapho ucule kamnandi kanjani ujikijiki. Hayi bo, awukayizwa nengoma yonke ayikapheleli kodwa usuthi uShenge. Kanti lo Shenge namzwani Nkosi yami, hey unebhadi uShenge. Wabuya nabo abusomnandi laphana wathi asibalahlise sibavula amehlo ama-eyes dedela noma isingeli thina sukunika ibiloni lakho. Wasiyasiveza isithombe abusomnandi uthi inqole seyilindele ukuthela inhlabathi ukuze zigxeke kahle. Hey bafowethu, kahleni ngamatshe lapho ey'nqoleni. Right, nakhu-ke lapha-ke esikhona uMroza Fakude ingoma yakhe isina 1 million. uMroza uthi ngibonga i-South Africa yonke nge-support. Akukholakali yazi ingoma esihlanganise 1 million views. Ethini iyaphi amaphoyisa, ayaphi amaphoyisa. Unjoke Ihobosho Mbamba uthi ingoma yakhe isihlanganise 2 million views ku-YouTube ethi uyisela featuring uLimit Nala. Siyabonga wengane zakwethu niqhubeke njalo ningadini nisinika amandla uma nenza njalo. Le ngoma-ke ike yathi ukuphuma ku-YouTube kwaba mzukuzuku ukuthi ibuyiseleke ngenxa yobuhixihixi kade benzeka laphana ngesikhathi iphuma kwadeletheka ingoma EP ngephutha. Kodwa siyabonga ukuthi iyathola le plan ukuthi ibuye ingoma ihamba kakhulu. Seyihlanganisile u2 million ngesikhashana esincane. Sibuye size lapha kubaba uXolani Sibu Mcineka. Uthi kwachitheka umbhiyile ebhasini. Sephinde konakala futhi kuleyo ndawo yesigameko. Bathandi bomculo wakithi nawo umcimbi wenu aseziyavezwa-ke kanje ngampela-ke laphana. Ithini indaba? Abakhona obani oGatsheni Stability, umzukulu uSomnandi, uKhuzani, uNjoko, uMenzi, uMjolisi, uJaiva, Ifeze Emnyama, uJumbo, uLimit, Amageza Amahle, Inkosi Yamagciwane, Ithwasa leKhansela, Bahube, Sminoff, Mashelela, Mroza, Mfiliseni Magubane, Ntencane, Falabo, Mdumazi, Imthente, Izingane Zoma, Dr. Buselaphi, Inyoni Emhlophe, uNdoni, uSaliwa, Mafikizolo, ama-NND, Alimgubu, Amavikelambuso, Dumahla, Qhosha, Cevuzile, Mkhulu Wesikweletu, umcimbi wobukuphi, Moses Mabhida, People's Park, amathikithi General 150 ekhupha ithikithi. Zime kanjalo-ke zimiswe kanjalo okwamanje. Manje niyabheka la ipost kunabaculi eninothisa ukuthi abekho abanjengo-SK kodwa abaculi abaningi bakhona. Sazi ukuthi-ke bazogcina bekhulumisene kahle ngoba banendlela abaxoxa ngayo-ke o-SK nomcine ngakuthi yena bosebenzisana kanjani. Into ejabulisayo lapho ukubona abantu abanjengoQhosha noCevuzile, hhayi ukuthi ababe bekhulu kubenye imicimbi, babakhona kodwa siyajabula ukubabona kule micimbi egqamile enjengempucuzeko. Siyazi ukuthi impucuzeko yona mcimbi obuthathwa njengomkhulukazi okuthiwa i-World Cup eMaskandi. Lapho uMaskandi beveza khona ubuciko, beveza ithalente elisimangaliso, including inqephu ade beyigqoka, nobuciko kade becikoza ngakhona, ulive okade uba khona nangesikhathi ebeside uma becula abaculi bamaskandi because bade bebaningi abaculi phana kwimpucuzeko. Kwesinye isikhathi ukuze kushaya ngisho 8 ekuseni lokhu abantu befike ngayizolo kuzojatshula nje kumnandi the way enkulu ngakhona impucuzeko. Sithembe namayise esenkulu-ke isezoba na-impact. Abaculi banjengoMroza siyajabula futhi ukubabona lapho. Siyathemba noBobo bakhala ukuthi bayafisa ukuthi nabo bekhunjule emcimbini noMlabalaba nobani baningi-ke bakhona kodwa uDumahle siyabonga kakhulu. Into ejabulisayo leyo ukuthi abafowethu basayibambile nabaculi-ke Nkosi yami baningi manje baningi and angeke beze beqashwe bonke abaculi. Khohlwani-ke lapho ningahamba-ke niye kuphi angeke uku-accommodate nje abaculi abangaka already bona bokuyipost imali ezophuma la inzima kakhulu itshe le mali. Yilokho-ke abantu kumele bekwazi. Sithembe ukuthi kodwa-ke sizobona-ke ushintsho-ke namavukane bafowethu afuna ukuyiveza. Siyathanda kunabafowethu abaculayo esingazi ukuthi bakuphi, esingazi ukuthi bazoyibonalisa kuphi noma kuthiwa bacula early as long as sithola amavidiyo abo bezibonakalisa la ukuthi okay bakhona nabo ngokuzayo sekuyoba ngcono. Yikho lokho nje ufuna ukukubona. Kuneminye imicimbi-ke ezobe ikhona ngazo iy'teti zika-Agasti 30 Agasti 2025. Asazi ukuthi bafuna bazokwenza kanjani ngoba impucuzeko ifuna ngathi ungafocus kuyo kuphela the way esebenza ngakhona iyahlupha le event. Ifuna ngathi ungafocus kuyo kuphela u-arrange ukuthi hhayi uzoya kuyo ngoba akusiyo umculo nje uzovela uye bese uyaphuma, uyabona.
kunane-performance ka-live laphana, nokuphefoma o-30 minutes, abanye banokuphefoma o-45 minutes, kuya-dependa ukuthi uyimuphi umculo. Kodwa-ke kufuna ukuthi ube laphana cause nesikhathi singashintsha. Asazi-ke imicimbi cause ngathi ikhona neminye-ke engathi iwumaskandi nayo eklashayo, ukuthi kuzoba kanjani kuzobonakala. Kodwa-ke bekuyilokho umuntu afuna ukuku-report-a. Other than that, sibonge nje ithuba abafethu-ke bayeke-ke le ndaba zamaphalishi lawa olokhu kukhalwa ngawo, abaliyeke bafethu. Yoze i-trend le nto iyabheda indaba zenhlabathi ephalishini, akukho right bafethu. Kodwa-ke nabo oMroza bangene ngamaliyoni abo, nabo oNjoko, oHobosha, amamiliyoni abo ayabakhulumela, nengoma yabo iyabakhulumela. Akusizi bafethu ukucasha emuva ukukhoba. Umuntu ingoma yakhe iyamkhulumela, imfake emcimbini nakuphi nakuphi. Sibonge ithuba, sesiyodibana ngokuzayo, sesizokhuluma ngemisebenzi kuyo le channel yenu, Indofana Soweto TV. Ngiyabonga ithuba.